ngizothi lento kwesinye isigaba bafuthu akazi noma nisayibuka ngalelo sengibuka ngalo isesigabeni sokuthi njoba siworried ngengane mhlambe njoba live iworried yona ngathi okokuqala lokho okwesibili yabona into yokuthi ngiphusha ukuthi kufakwe imali ifakwa kuba kuyona uma ifakwa kuyona imali izoyenzani njengamanje ngoba uvela njengomuntu ongakathembeki njengamanje angithi yabo izolo wena mnyazo ukuthi usisi udinga ne-therapist yabo so why niqhubeka nifaka imali kumuntu odinga i-therapist why niqhubeka nifaka imali kumuntu enicabanga ukuthi mhlambe akanawo matric ayikho indlela yokuthatha le mali le kube khona omlekelela mana-ke Mthobisi akathembekile kubani ngoba phela ukhuluma iqiniso phela no ake ngiphume mana Mthobisi mana ngicela ukubuza mina ngifuna ukuba nombuzo akathembekile kubani udivethile kuhle lo mbuzo bafe ngiyaza kudivethile kulokho bese kucabanga ikhona kuphi ukudivethile Mthobisi silekelele sizwe okay ngokwe content ube ezwakala njengosisi oyiqonda indlela yokuyiphatha kwentombazane most wayisayingane lapha na no ngifuna ukuza Mthobisi mina ngifuna Mthobisi into siliqondisa ulimi uliqonda yebo Mthobisi ngokwe content yakhe uzwakala njengosisi oright oyiqondayo indlela yokuyiphatha kwentombazane okay since izolo mina ngibehind osisi kakhulu since izolo kukhona okuvelayo okay lesivelayo kumele nazo ningayizili bafowethu if umuntu ethi usisi mana Mthobisi kuveze ubani lento evelayo bekuyini inhloso yakhona ukuveza uyayibuza lo mbuzo yes angithi inhloso enkulu ukumdikilela phansi umona manje ngoba uyasho ukuthi ukumdikilela phansi uvumelani ke wena ukuthi adikeleleke phansi angivumi mina ngizothi mina ngifisa uthini mana Mthobisi mana Linda Mthobisi ungakhuluma inkulumo uphinde uyiphekise usuyavuma ukuthi wena imali iyapi kuyena ngoba yena akekho right njengamanje miyeza akadeserve ukufika imali mhlawumbe imali anayo njengamanje ingaba cause ukuze kubonakala ukuthi kuhlalwe phansi kubonakala le mali ingamsiza kuphi yosifo bafowethu ngoba mina no wemthobisi kancane myezi wemthobisi mfana wami uma niwumani bancane kangaka nothi nifike ebudodeni niphethe imizi noyiphatha kanjani khuluma nomyeza bakuthathe bokuphalasisa uyabona Mthobisi ungayithatha uyayidinga inyama yengwenya wena mafutha inyama yengwenya ngeke uzophosa lapha uzopimba kakhulu-ke manje uqhamuka ukodiscussa lolu daba wena uzotshela kade uyidiscussa Mthobisi awusho mana wemthobisi uyabona le ngane iphila nsekhanda uyabona lenziwa la kunamadoda anzima kaba ala kulolazi kunabaphathi bemizi la sinemizi thina siwona amaphara singamakhosikazi thina wemthobisi angeke siwulandele thina udinga inyama yengwenya awumeke yini umatric yini ununi leyo kodwa belungu ukuthi amani yofunda nifundele nibhuquzela amajazi azebe grade kuye nizosihlanganela la Mthobisi kahle ahlungene yini umsebenzi wenzani lo matric yini umsebenzi walo matric udinga inyama yengwenya lapho uhola malini wena Mthobisi udinga inyama yengwenya wemama ngizoyiphathisa ngiyiphose ngifuna ungitshela uhlala lapha mawungokuwe ukuthi awutsheni ngizokucinga ngikuthola uzofika iqashana elisebhodleleni ngaphambi kokuthi udle ukudla lo mbhedo nje uyindoda uzokhuluma kanje uzoba indoda kanjani wena mfana msasa ayikho lento enkulu ngithatha indala manje ngizotreatnisha ingane ngicabangile sicoca udaka emehlweni
cha mina ungihlula nje masathi uminabo abantu besifazane wemthobisi kahle futhini kithi ebona intombi yakhe ithanda athi eceleni yazi ngitha ngudabukele nje kade nginosibani uzombona uzongena ngesikhathi esithile kanti ufona umi ngaphandle usembonile phela avela ngena ungambulala wena umuntu othanda naye ngenduku uhlonyekiswa abanye abafana bedlala ngawe bekuchitha ungabe uthatha uDodo uhlanganise nentiti khona abaninzana abaserious labemisi futhi lento iphethwe kwenye level wena ukuthi awukhanyiselwe ngomoya unawo umoya wena wemthobisi sicela uvule ikamera sikubuke mthobisi yaza ngikutholi kahle uthi awushintshanga nje ivoice wayenza indoda mthobisi ngathi uyisitabanyana la ngifike ngibone khona sizingane ngempela thina ekhanda inqondo yethu nje seyisitshe sisise kakhulu kanti sizingane uyazazi inkinga ezikule mizi nezinkinga ezikubantu besilisa isikhathi esiningi ukuthi zikhozwa abantu besifazane kanjani uyabona nje khona amadoda la uNkulunkulu owembula ingqondo namhlanje anezingane nabo njengoba bekhala ukuthi basizalisa bashiya uyazi ukuthi babashiye kanjani kulawa amantombazane ingoba le ntombazane uCleve imfaka isichitho loze le yamkhipha imisi imkhiphile usesela uzondana nendoda yakhe akasukumi yena kahlakaniphile ukuyaluza ukuthi baba sibanibani wayengithande kahle kangasho ngikhulelo ngenzela yonke into akakubheki lokho yena wazi ukuthi nje kufanele anake ngoba ingane yakhe kufanele ayinake nokuba nenkani engasile kuze kweqe ulibele ukuthukuthela nenkani awuyi kubathandazi bekuhlambulule begeza indoda iqhubeke yonje ingane nawe ikuhlelela ukuthi ikulobole unohlobo labantu besifazana abangena emshadweni sebenesipiliyeni sokulahlwa amadoda uthefika lapha ebeyolahla izingane zale ndoda afike kuyo kunezinsizwa nezintombi ezikhulele emakhaya konina through umuntu wesifazane ogane lo muntu wesilisa akayili ukombonisa nokuyomakhisa uyosebenzela ifuture yakhe nengane azoyizala la nezingane afike nazo uyangizwa ukuthi ngithini yebo ma ufika lapha ufaka lo mfana umuthi lo mfana kade mhlawumbe ehambisa 1.5 enganeni yakhe kulo yamuzwa kaNkwanyana uma esefike lona useyababaza hawu imali engaka dad mina ngisho ubaba kaSibanibani akazangifakele imali uzokhuluma ngobaba kaSibanibani kule ndoda ngoba isidomu seyidlisile uyangizwa ukuthi ngithini azangifakele imali engaka uthi ingane yale ntombazana ayingondliwa le ntombazana ilwa nendoda esikhundleni sokuthi ilwe nomnakwabo laba badicilelana phansi bebodwa kodwa futhi abalungisani manenkani yokuthi bona babukeleka phansi bafuna ukuhlala begonwe njengezingane uyifaka ibele emlonyeni yibona bakhiphane emadodeni ibona futhi othi mayiselapha yena sebenenhlanhla wathandwa angasho ukuthi baba Sibanibani ngeke usuyihambisile imali yengane ngoba naye uzwile ngesikhathi abanangwabo bemqhwisha lapho ukuthi kubhlungu kanjani ukuthi ungondlelwa ingane usefika lana usevala imali kalo yengane yezwakhe ukuthi lento yenziwa kanjani umuntu wesilisa uyawashelwa uyaphekelwa bazobhubha ngiyabona manje inyanga zidla kahle njengamanje leso ngoba kufanele ikhanda lingaphakama ukuthi lento ekhulumwa lapha ngifune ngizweke lo unamanga inkozi kabe umuntu ofana mayisethe ucabanga kancane yeso yonke lento ikhozwe umuntu wesifazane ngoba abacabangelani bebodwa bakhiphana emadodeni bebodwa ufika lapha mase benenhlanhla wathathwa ke wafakwa kwi-mention mithi ivakashile bandle ingane igunquza nobhaka ishawe ifakwe ebathroom iningi imfihle la emzini yabantu kuthiwa washi uzowashela ba athi andayi ngizomwashela bandle sebenza la kuthiwa asiqashelanga lokho usephezulu usephakeme yibo benzelana phansi ebese bezokhala aphinde athi umuntu wesilisa kanti uthwalelane ingane zethu kanzima kangaka asavumi ke manje asavumi ngani sabafazi siyibonile lento asisavumi ingakho sikulo live sizothi asisavumi nezingane zethu kwawena umama kade kudliwa kunechibe elilodwa la usenomona wokudla usenomona usuyabona usekuthiwa nje ayi umakoti hayi uyabona umama usebiza umfana wakhe usethi hayi mfana wami mkhipha umakoti ilokhuzana inxiwa
unyanya ngisho ukuthi ama-aphula athengwe indoda yakhe athole iy'ngane zo-anti yiklayelwe nje phakathi ziklayelwe zinikwe unomona wokudla iso liyabuka yonke into yini bantu besifazane vumani into ngabe kukhulunywa ngayo njengamanje eyokuthi siphuma kanja akasekho amadoda kulabantu besifazane oqongayo nje owenza ivideo ethi bantu besifazane sisenkingeni amadoda wasasithandi kahle siqabene silamleka kanjani ngoba kufanele kuphuma umuntu ozothi silamleka kanjani kule nkinga sesingene kuyo ngoba xatshana ngiyabona babona bembulelekile abembulelekile and bayitshela lento bazoyishaya phansi kanti sekuyiwe ekhaya kusefiwa ngeke besakwazi ukuyishaya phansi yabona wema yabona this time around abe nebhadi ukuthi kunami phakathi asihlehli nje siyaphambili ngoba siyabazi ubuhlungu siyabazi ubuhlungu bokuthi yini lento eshisa abantu kangaka umbulwa uThamara ukwenze njani kangaka yazi ukuthi mina angaze ngilentozane ngikhave izolo lomuntu kodwa ngesimo sokuthi ngiyazi ukuthi yini injongo ukungcolisa uThamara emehlweni abantu hayi siyaqhubeka siyaphambili siyazazi inhloso nokuthi yini abantu abayizona abathandana abantu laba bebodwa ngoba yabo yini into umuntu wesifazana omunye mombonelezelwa izinto ezinhle ukuthi kumele ukuthi kushise emaqandena ushise ngathi ufuna ukukhipha iqanda abantu bavele excuse me basuka bazoba active kangaka einkundleni zokuxhumana abantu bavele bashisa nje ayi bafethu mina ngaze ngikubona abasasho nanokuthi ke lengane ayibadle lengane le ayibaqaqi badle hambe yovusa kuba akusashiwo ke nakanjalo ke sekuthiwa nje hayi kuyilokhu nalokhu my friend what angazi yonke lento leyelandwayo khona la einkundleni zokuxhumana ubuthakathi lo futhi usibusiza ithini into